Gatsheni igagu lasophongole lithi sizwe sakithi ngicela ukunethulela nansi ikhava yesingili yethu ezophuma namuhla ebusuku ngo-12 phakathi kwamabili ngo-12 uGatsheni uyayidedela isingili. So kuya ngamagama enkehlika uGatsheni okwamemezela ukuthi kunengoma azoyizwa ukuthi ihamba kanjani lapha kwimpucuzeko Maskandi Festival ezobe laphana eThekwini ePeople's Park. Manje-ke nakho-ke simemezela ukuthi-ke izophuma nini ngo-12 ebusuku. Abantu abaphume ngobuningi beyoyidlala iqophe umlando. Sibonge Gatsheni ngokuthi nawe uthole ithuba urelease umsebenzi wakho. Ave ngiyithanda leyo nto leyo oyenzile njengoba bebaningi abakwenzayo wenza into enhle mfowethu. Kumele abantu bekukhumbule ukuthi ubani, ubaphatheleni, yini into ongayenza. Ebese sisuka lapho siya laphana kwimpucuzo Maskandi Festival page. Ithi impucuzeko inethulela ithuba lokuthi amateku akwa-Mitch Ware ZA bebambisene noFezeka Mngoma ozokwenza ukuthi ushuthe noma u-screenshot ithikithi olithengile lempucuzeko ulifake kuma-comment. Ufollow ipage laka-Mitch bese uphendula le mibuzo. 1. Imuphi umculo we-gospel wokuqala owaba khona kwimpucuzeko? Angazi noma kwaba konje ubani Nkosi yami, uSifiso Ncwane, angazi noma kuba uyini cause osenokuba khona uJumbo. Usuthi umbuzo wesibili, impucuzo yokuqala yenzelwe kuphi nendawo futhi ngamuphi unyaka? Asazi noma yenzelwe eChrist Fountain ngoba ibuya kude impucuzeko, kade kwasa izama iphusha ukuze kube la ekhona namhlanje. Base beyaqhubeka bathi kuzodunyelwa ababili abaphendule kahle futhi abanama-likes amaningi kwi-comment. Kuyavalwa ngo-9 ekuseni kusasa. Iy'mpendulo zalapha angizazi, nami ngizisho nje ngoba ngiyicabangela, angikwazi umlando wempucuzeko. Ngiyakhumbula khona ukuthi babekhona omtshengiseni laphana babehamba naso sonke iy'hlelo uma beqeda ukuphefoma. Into esiyaziyo-ke leyo, kodwa sijwayele ukuba lapha eThekwini e-People's Park nje isikhathi esiningi. Yona ini-ke impucuzeko Maskandi Festival, cha bekuyilokho nje nathi esiy'thola nje manje zingena sathi-ke akwesikhuluma ngazo siy'veze, kodwa okuyikhona khona bese nokukuveza kakhulu yiyo le ekaGatsheni ukuthi cha uselungele uNdlovu Gatsheni igagu lasophongolo ozoba nomcimbi-ke naye ngo-October laphana e-Homecoming. Right, ebese kuba yini kusasa-ke i-12 impucuzeko Maskandi Festival. Ngasazi ukuthi amasongo azovula ngobani, usually anokuvulwa ngo-11 kwesinye isikhathi, sometimes ngo-10 ngoba asuke emaningi namavukana afuna ukusiveza. Amavukana acula kahle, anethalente elisimangaliso. Sengathi ungahamba kahle-ke lo mcimbi sithole-ke ney'thombe namavidiyo ukuthi abantu baphefoma kanjani and kuhambe kahle. Thole kahle.